Ndodana, ngizwile ukuthi uhlaselwe isimo esinzima usuze usucabanga ukuphuza ithawula. Noma ngabe isiphi isimo obhekene naso ndodana, ungavumi ukuthi sikunqinde amandla. Ubumnyama ndodana akuchazi ukuthi ngeke kusaba khona ukukhanya. Ubunzima ndodana obhekene nabo akungabi into ekunqinda amandla, kodwa kunalowa kube isikhuthazo kuwena ukuthi usebenze ngokuzikhandla ukuze isimo soshintsha. Ugandaganda wayitakula odakeni ndodana, kanti futhi ayikho indlovu esindombuko wayo. Iy'nkinga zakho ndodana uzophuma kuzona. Ngiyathemba nakwamakhanya kwakhanya.